lithi elami ayikho into enhle ezokwenzeka phezu kwesimo sakho sekuphila ngoba lamadloti lasekhaya umama wakho lasekhaya kini lasekhaya ugokozala umama omathathu nawavela emoyeni Mthandazi aveza ukuthi lo muntu lo asimazi thina samgcina lokho asahlupheka seswele so that's why ngithi kunenkinga ukuthi uma umuntu esexakekile akhumbule ekhaya ekhaya umama wakhe noma kagogo wakhe makusekuhle uba yintombi noma kube umuntu wesilisa bese kuvela into efana ukuthi kuba nemabhadi namasho athi usethakathulo yiwe wena ngiyabona ukuthi kukhona into ecindezela isimo sakho sekuphila la mtimbeni wakho lamadoda amathathu njengoba ugijima oyakuwo njengamanje wena ubuyiswe ekhaya ukuthi sekusimile emsebenzini usumisiwe manje alisekho idlozi elikusitako leseceni kwakho elikulekelelayo ukuthi hayibo umzukulu wethu lo umntanethu lo umfana ekhaya lo uyondla ekhaya nkosamana okuncane uyakuveza mhlawumbe noma kabili after 2 months noma kanye ngenyanga lokhu kuncane sokwakutholile angiboni kwenteka lokhu kulamakhaya omathathu so umbuzo uthi yini oyenzile kulamakhaya omathathu kagogo noma ekhaya bomama noma ekhaya bobaba awukho kwenzile sekufuna uxolise ke wena manje uyangizwa manje ngizokucela ukuthi ungile esigangeni ehlathini ungiphathele isinefu nempuphu ufike ukuthi uphi baba uzala wena mama ke alright gogo uzala umama usekhona ufike uthi ngimi umntwana wakho ubize utshele baba wakho nani basekhaya bobaba ngimi umntwana wena mina ngabe ngivusa ikhaya nani basekhaya bogogo uzala umama yimi umzukulu nani basekhaya mama yimi futhi umzukulu wena Nkosami kukhona lapho ngizama kulungisa khona into eziphunywe kodwa ngicela uxolo ngifuna kubuyela kuphi emsebenzini mangodiba no doctor afike akhulume into ezwakalayo ngoba emsebenzini kumiswe mina ngedwana mhlawumbe kukhona lapho kungenzanga khona kahle since umuntu othola umsebenzi akukho kunenzele kona okuhle noma ke mhlawumbe ngakhe uronde ekhaya ubaba noma ekhaya umama noma kagogo ngoba ngize ngikhulume kanje ngenziwe yini so ke ngicela ukuthi ukuchela abantu abangifisela okuhle empilweni yami because makuthiwa umuntu wesilisa wena unentombi kufuna into bekutshela ukuthi yazini hamba phela uye ekhaya yeva lenkulumo hamba phela uye ekhaya noma ikubuza wena ukhule kanjani so yini oyenzile enhle since ukhulile emakhaya bese uzobuya imali uyimufuze naye le mali kodwa manje masobaleke ekhala kini wena ncinazi kwala kancane bebele udliwe umese ngibona bayakugwaza kodwa ngibona kuba nolaka olukhulu la njengomuntu ohluphekile wakwabona ukuthi umuntu umsize bese ubheka ukuthi bese ubuya nento enhle kuwe ahambe lo mbhuli bese umbukela kuphi ngabe bani yobonana yiva lenkulumo nayo into ngibona phezulu kwesimo sakho sekuphila before sizobona abathakathi injalo inkulumo baba ngicela ukuthi uyayizwa uyizwa kahle kahle sengunikile izinto uzobuyela emsebenzini bese uyabuya uzobhadala njengamanje nje cela uphuthume esigangeni ehlathini ya esigangeni nje ukwenza lento engishilo uzehlisa khona ukhuluma nje kahle bese bese uyathandaza uzobona ukuthi bezofika kuwe ebusuku akubuka kwatile ngenzeka futhi kube ubaba wakho angasho lutho uzobuyela emsebenzini baba lesinefu baba futhi uthele phansi yes uyithele phansi bese uyakhuluma bese uyaphahla uyacela uyaxolisa ngiyabonga baba bese uyabuya kumina khona kuyimele sikwenze kodwa ngizokwenza mase uqale wedlulele ngifuna undlule kuko ngoba aphandle odlozi lakho noma kuthiwa nginemuntu onzima kangakanani ngesosho esizima kangakanani ngeke ngisho umkhuleko ukusebenza umkhuleko bathiwa kufase umzali wakho never so lokho akunankinga ngakwenza noma noma ikuphi lo esigangeni nje uzokwenzeka khululeka ngiyabonga amen